Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namhlanje. Iqalile edingida ngesifo sengculazi eThekwini. Umavundla Useyimeya semvoti. Kanti usinde ngokulambisa we-IFP eDumbe. Izindaba ze1KZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Lusayinkinga udaba lokuvikelwa kwezingane ezineminyaka engaphansi kweyi-15 kanye nabesilisa ngesifo sengculazi kanye nesandulela sayo. Lokhu kuvele ngesikhathi kuvulwa ngokusemthethweni ingqungquthela ezinsuku ezine eThekwini ekuhloswe ngayo ukuba ke kubhungwe ngebanga eselihanjiwe nokuzama ukuqhamuka namase ekulweni nalesifo. Ungqongqoshe womnyango wezempilo kuleli uJoe Phahla uvule ngokusemthethweni le ngqungquthela uvumile ukuthi ke kukhulu kutembesele ekulweni naleli igciwane kanti ke ukuhlasela kwegciwane iCovid-19 kwenza isimo sabasibi kakhulu. Kusakukhulu ukukhala ngendlela elakuleli elisingethe ngayo udaba lwesifo se-HIV kanye ke nehambisana naso. Lokhu kuhlaluke ngesikhathi kuvulwa ngokusemthethweni ingqungquthela okulindeleke ukuba kubhungwe kabanzi ngalesi sifo. Nakuba elakuleli selihambe ibanga elide ukuqinisekisa ukuthi ke iningi labantu liyazi ngesimo sempilo yabo kuseyingqinamba ukuqinisekisa ukuthi ke asebehaqekile bayithatha ngendlela imishanguzo ongaholela ekutheni kwehle ubungozi begciwane emzimbeni wabo. We are also lagging behind as a country when it comes to meeting all the set targets in respect of especially males and also with children, in terms of both status, knowing status and also treatment. Social behavior change, communication, we have already said that this is not just a biomedical issues, but social behavior is very key. So we need to invest in that and with all the partners. Treatment literacy and adequate resourcing are some of the interventions which we need to scale up. We also need to improve on access to treatment and prevention commodities already mentioned, such as PrEP and also pre-exposure and post-exposure prophylaxis, especially for our key populations. Abesifazane abayisikhombisa abasebancane kanye nabesilisa ababili abancane bahaqeka ngaleli gciwane ihora ngehora kuleli. Ubhubhane lwe-TB luseyinkinga kulabo ke abahaqwe igciwane le-HIV. Nakuba ke selilide ibanga eliselahanjiwe ukubhekana nalesi sifo kusukela ke ngonyaka u1982 lapho ke kwatholakala okokuqala ohaqwe leli gciwane abahlaselwe yilesi sifo basabhekene nenkinga yokucwaswa ungakutholi ke imishanguzo emtholampilo kanti ke kunokukhathazeka ngokuhaqeka ngalolu bhubhane kwentsha. The youngest admitted is a 14-year-old and a 25-year-old. We should be concerned. We should be angry. Yes. We should be worried. Yes. The youngest 14-year-old, 25-year-old in palliative care. It is a reminder that we are sitting on this time bomb. If our ARV program has no efficient psychosocial support system extended to care and support within palliative system, we are a ticking time bomb. Njengoba umhlaba wonke uke wabhekana nokuhlasela kobhubhane iCovid-19, lokhu kube nomthelela omubi ekulweni nesifo se-HIV kwazise kume ukusebenza kwezinto eziningi kuhlongozwa ke ukuba kube nendlela eyodwa yokulapha izifo eyamaniswa nalesi sifo. Key actions for me, integrations. We're only serving one patient at a time. Whether they've got TB, they've got HIV, they've got an STI, they've got mental illness, they've got whatever, they've got an NCD. They need to come to one facility and be helped there. They don't have money to be driving around and getting, different times. They just don't have. And so we need to provide a one-stop for all patients. Secondly, we need to scale up testing. Whether it's HIV, STIs, it's TB, we need to find the cases so we know to treat them. EMVOTI.1KZNTV, kube kuntomkhona Mvubu, Ethekwini.
Umongameli we-ABC Eqalile useqokwe njengemeya entsha kamasipala umvoti kulandela ukuhlala komhlangano wokuchitha ubuholi be-IFP ngevoti lokungabethembi ubuholi babo. Lokhu-ke kwenzeka ngemva kokuba inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ichithile imizamo ye-IFP yokunqanda ukuhlala kwalo mhlangano namuhla ekuseni. Kuzokhumuleka ukuthi-ke phambilini lo mhlangano wawugcina ungahlalanga njengoba-ke owayengusomlomo walo masipala uNoluthando Dlamini aveza ukuthi-ke yayingalendelwanga imigudu efanele yokuhlalisa umhlangano. Umengameli we-ABC Eqalile.Umavundla useqokwe njengemeya entsha kumasipala umvoti kulandela ukuhlala komhlangano wokuchitha ubuholi be-IFP ngevoti lokungabethembi ubuholi babo. Lokhu kwenzeke emva kokuba imizamo ye-IFP yokunqanda ukuhlala kwalo mhlangano ichithiwe enkantolo yemantshi eMgungundlovu namhlanje ekuseni. Eqalile.Umavundla uthi osekusele ukuba bebuyele emphakathini mayelana nenqubekela phambili. Esehlakalweni ke sanamhlanje kuqhubekile kwenzeka kade kufanele kwenzakale. Sase siyabonga ukuthi abafowethu be-IFP kuthema behluleka kwelika somlomo womkhandlu base bebonza ukuthi baphume bashiye endlini. Kube sekuvotwa-ke kuvotelwa imeya ngale kokuphikiswana kwavotelwa isekela likameya ngale kokuphikiswana. Ilapho-ke la sesikhona njengamanje. Osekusele-ke sewuthi siyebantwini siyobatshela ukuthi yini esizoyenza kuyiwa phambili kuze kufike u-2026. Kunamsebenzi-ke omkhulu osimele. Uphinde walandisa beziko lezindaba ze-1KZNTV ngokuphazamiseka kobudlelwano phakathi kwe-ABC kanye ne-ANC Ethekwini lapha beyisekela meya khona, kanti uthi uyathemba ukuba lokhu kuzohamba kahle. Kulobudlelwano obukhona buhluke ngani noba bukhona Ethekwini la ngangade ngiyisekela kumeya khona kubuye kwaxatshana. Iqiniso lithi i-ABC kuze namhlanje isebenza ne-ANC eMsunduzi asinazo iy'nkinga. Isebenza ne-ANC eMzwabantu asinazo iy'nkinga. Ethekwini wawunenkinga phakathi kwamadoda amabili ayehluleka ukusebenzisana ngeshwa nami ngomunye wawo. Angifuni ukuthi ubani wenjani. Sinethemba-ke lokuthi abantu esizosebenza nabo abavela kwe-ANC EMVOTI abantu abakhaliphe ngokwanele ukuqonda isimo ukuthi nebalulekile. And nathi njenge-ABC sinikele ukuthi lo budlelwano busebenze kahle. Khona manjalo oqokwe njengesekela meya yalomkhandlu uNtombi Ngubane uveza ukuthi inhloso yalokhu ukuba belethe intuthuko emphakathini. Ngiqhamuka kwi-African National Congress. Yasijuba ukube sizosebenzisana ngokubambisana ne-ABC kumkhandlu wasemvoti. Inhloso akukuningi ukuletha uzinzo nokusebenzela abantu siqinisekisa ukuthi intuthuko iyafika kubantu bakithi ngendlela abayidingayo. Kanti ukubekwa caca ukuba ukukwebhana phakathi kwamaqembu akulekeleli ukuba kulethe intuthuko kubantu basemphakathini. Ukukwebhana akulekeleli ngoba okubalekile ukuthi sihlale phansi sixoxisane with respect sibambisane ukuze kwenzeke ngoba uma sikwebhana sigcina sidla isikhathi ngabe sisebenzisa ukuxoxa izinto eziyaphambili neziletha intuthuko kubantu bakithi. Siyaqinisekisa ukuthi sizohloniphana, sibambisane, sisebenze ngokuzinikela ukuletha intuthuko ebantwini. Kungabi nomsindo ngoba umsindo uyadileya udla isikhathi engabe sisebenzisa ukwenza kahle senze kangcono ekuletheni idingo zabantu kubantu. Khona manjalo iqembu le-IFP liwushiye phakathi umhlangano. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemvoti. Uhlalo we-IFP kwisifunda iZululand uBhekisipho Khumalo uthi bazoyalela ukhansela wabo eDumbe uzama amasondo ukuthi acele kubaphathi bakamasipala iDumbe ukuthi kwandiswe isibalo sabaqaphi bakhe kulandela isigameko sokuhlaselwa kwakhe ngomsombuluko ebusuku. Umasondo udutshulwe ebusuku eBilanyoni eDumbe ehamba nonogada wakhe kodwa wakwazi ukubaleka kwangalimala muntu. Lo khansela uthi namanje akazosindeka kanjani kulezi inhlamvu ebekade ibhekiswe kuyena. Bekuyimoto NP 200 iNN uthi ngoba bengaqhubekanga nenumber plate ngoba bengikade ngingasoli lutho kuye. Wahamba nje futhi wangidlula wahambe. Kwasithi mayiqeda ukuhamba engidlula kwase kuqhamukela imoto. Ngayitshela ngempela wasemgwaqeni wemoto vele naye uyayihamba. Thema isizofika eduzane kwami kufanele ngabe uya overtake wa bright ama light. Ila athole khona ke ithuba lokuthi angidubule shothi mhlawumbe bebrightela ukuthi abone ukuthi amapoint afuna ukuthi angidubule kuwo imaphi. Umasondo uthi likhona ucinga beke walithola lomsabisa ngokumbulala waphinde wasola ingxabane ethinta izihlobo zakhe ezisebenzile esifundazweni zaseGoli
njengoba ephinde waveza nokuthi kukhona abathathu ababulawele kusona lesi sifundazwe eMpumalanga ngempela sonto esiphuma kuyona. No, angeke qinisekise because ayikho into esake sakhombana ngayo nabantu kuyipolitiki. Engingakuqinisekisa ukuthi ngisho ukuthi kuwe kwakhona ukulokhuzana ukuphazamisana nabanye babafuthi laba bagcine beshonile kule weekend esisuka kuyo abasebenzele eMpumalanga. Because omunye wangifonela uma ngathi ngiyabheka mhlambe la iPhone wangaze ngakusho screen ukuthi ngifuna ukuthi kube evidence kunoma ubani ukuthi ungifonele ngalesikhathi ukuthi wangitshela ukuthi angeke ngize ngisurvive uDecember yoshaya engibulele. We-IFP kwisifunda iZululand usibazofaka isicelo kumasipala waseDombe sokuthi kwengezwe zokuphepha kumasondo. Nxusa ukhansela wethu ukuthi azise umkhandlu somlomo abhalele somlomo ngokomkhandlu ambikele ukuze umkhandlu uthathe isinqumo sokuthi agadwe ngoba vele zibakhona izimo ezikanjalo ukuthi uma ikhansela lina lesisimo kulandelwa leyo procedure ukuthi kwazisa umkhandlu kodwa futhi namaphoyisa ngoba sewazisile kuzothi amaphoyisa ephenya ngapha kodwa ebe ephephile. Kodwa ke futhi okunye ngiyafisa nje njengosihlalo wala eZululand ku-IFP ngisazoxhumana nomhlonishwa umeya waseZululand kanye namakhosi asedumba ngoba udaba lolu engicabanga ukuthi kufanele ungenelelwe ngamakhosi enyuke ayolamla lempi. Amaphoyisa esifundazwe athi likhona icala elivuliwe esiteshini samaphoyisa ePaul Petersburg eDumbe kanti uphenyo luyaqhubeka. Kutebogo Sibisi, Kibika, ngiseFryhead. Umndeni wakaShandu eniwe ngasedlangezwa enyakatho nelikaMthaniya uthi ufuna ubulungiswa ke emaphoyiseni ngesigameko sokudubuleka komuzi kanye nemoto okwenzeke ngesikhathi amaphoyisa ejaha abesilisa kade bebaleka ngemoto abasolwa ngokuba izigebengu nokuyisigameko esenzeke ngomsombuluko ngehora lesine ntambama. Usibani sethu Shandu owayesendlini ehleli ngesikhathi inhlavi ingena ngewindi icisha imthela phansi uthi lesigameko simshiyethukile futhi ke usadinga nokwelulekwa ngokomqondo. Bekungumsombuluko ngezithuba zehora lesine ntambama endaweni yaseniwe ezimbuzini ngakwaDlangezwa kuzwakala ke ukuqhuma kwesibhamu. Umndeni wakaShandu bowuhleli ke eminyango umfana wakhona oyedwa ehlezi endlini. Kuvela ukuthi ke amaphoyisa ejaha izigilamkhuba ezasibaleka ngemoto kanti ke kuzoqondana nokuthi sibalekele ngalapho kunemizi khona kwase kuqhuma inganono khona lapho. Indona uShandu ke iyachaza ngalokho. Sezwa kuqhuma ibhamu umsindo wokuqhuma kwebhamu bengingabo 4 kanje intambama zaqhuma ibhamu kaningi impela nje izinkulu babaleka ke izingane bedlala la zabaleka zangena endlini nabantu abadala abanye babaleka bangena endlini sama ke thina sama ngale kwalendlu sizama ukubuka mangithi ngiyabheka lapha ngibona kugcwele amaphoyisa nenye imoto ebimhlophe imile lapha ya eyingungile amanye qhubeka futhi ibhamu zadubula imoto ke emgwaqeni zaze zama zablockeka ngapha nangapha okutheka muva sekufike namaphoyisa amaningi sathola ukuthi khona imoto ebikade ihamba igebengu amaphoyisa ayigeme lapha ya emva kwalokho ke aseyadubula ke bathi igebengu ibalekile ezinye zashona ngapha esodwa sashona ngale okuthe ngokuhamba kwesikhathi kwaba khona oyedwa abamtholayo odubuleke engalweni abamhlonze njengomunye bebebaleke emotini. uShandu uthi ke ukhathazekile indlela lokudubulana okwenzeke ngayo ngoba ke kokuqala kwenzeke emphakathini kuhamba khona abantu kanjalo ke nezingane zesikole zazingalimala lokhu ke osekubeka impilo yabo engcupheni. Okwesibili ke la ekhaya kithe Mambatheni umubheka nje lo monakalo impilo zibe sengcupheni enkulu ngoba bingashaya umuntu omile la ngaphakathi engazilutho nobehlezi kwasofa nalapha emotini nje nobesemotini uyabona ukuthi lezi inhlavu beyindiza nje lapha egcekeni izingane bekade idlala la sibonga uSomandla ukuthi akekho limalile la ngikhala khona ukuthi wadubuleka endaweni enabantu ngendlela engekho right but ke siyathemba umthetho uzothatha indawo yawo ngendlela yawo. Umfana obesendlini ngesikhathi kwenzeka lokho uthi ke wayehleli kusofa ngesikhathi ke inhlamvu ngena ngewindi yadlula phezu kwasofa
yase yabhajwa odongeni. Uthi-ke kwenzeka lesi sigameko wabaleka wacasha ekhishini wabesephumela phandle eminyango ngemuva kokuba-ke wayengaqondi ukuthi kwenzakalani. Uthi uhlukumezeke kangangokuthi-ke udinga nokwelulekwa ngokomqondo. Mhlampe nje mangathola nje ukululekwa nje kancane mhlampe nga-right nokuthi bekwazi-ke belungise nendlu kuphela. Induna uShandu ivuleke icala ngalokhu ukuze kwenzeke ubulungiswa ngokulimala kwempahla yakhe. Kanti-ke ukuphawula kwamaphoyisa akubanga-ke impumelelo njengoba-ke kuzokwashaya isikhathi sokushicelela emoyeni engakaphenduli. Lezi-ke izindaba zo-1KZNTV nginguSamukeliso Nqulunga ngiseniwe ehlangezwa. Zulu muhlo ndlela zimhlopha sike sithi khulu kushiwe ngasezitolo sihlangabeze mesibuya khona. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe-ke usanda kubukela indaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Iqalile edingida ngesifo sengculazi eThekwini. Umavundla Useyimeya semvoti kanti usinde ngokulambiswa we-IFP eDumbe. Siphenduke isizinda sezigebengu isikole samabanga aphansi imuzi thusi ekwaDambuze Mgungundlovu. Lokhu-ke kuvezwe isigungu esilawula lesikole njengoba bethi-ke sesiqekezwe izikhawu eziningana ngaphambilini. Esakamumva-ke isigameko izigilamkhuba zangena ngophahla lwamahhovisi zantshontsha amakhompyutha. Oyilungu lesigungu esilawula lesikole uNomkhosi Ngcobo uthi ukungabi khona konogada kunomthelelo omkhulu. Umphakathi wakwaDambuze Mgungundlovu uthi usabela ukuphepha kwesikole njengoba sesiphenduke isizinda sobugebengu. Ilungu lesigungu esilawula isikole iMuzithusi Primary lithe ziningi izigameko zokugqekezwa esezenzekile. Okokuqala nje ukugqekezwa kwesikole, okwesibili indawo nje ekuyona isikole, amanzi akhona la esikoleni. Ukugqekezwa ke sekugqekezwe kwaze kwayikaningi. Ikhathe eziningi kugqekezwa kuthathwa ojojo, kugqekezwa kuthathwa ama-lights ala esikoleni, ama-computer bevandalize into zesikole. And lokho kuyasilimaza ngoba kuphazamisa ukufunda nokufundisa kothisha. Mase sebefika ama-computer engekho, yonke le information yengane ezisekwi-computer kuzokwenziwa njani. And okubuhlungu siyazi ukuthi kwenziwa umphakathi khona la ngaphansi kweDambuze. Kodwa lokho kuyasilimaza ngoba egcineni nazo izingane zabo zifunda la. Kusilimaza kakhulu lokho. Ungcobo uthe badinga kuqiniswe ezokuphepha esikoleni. Singathanda ukuthi kube ne-security ekseni nje ngizothi emini nasebusuku ibe khona ukuze kwazi ukuthi kulawuleke. Bese nje kulungiswa isikole kakhulu. Isikole asikho njengoba ubona nje siqhephukile kanje, amanzi ayangena engangokuba ama-class ayengale ngale kovrandi athathwa ayiswa ngale ngesimo sokuthi agcina esekrekheka emaplangwe phansi sengena amanzi izingane ezingasakwazi sezigodola. Ikhansela likhale kakhulu ngengqalasizinda lathi isikole sishona phansi. Ingqalasizinda yakhona noma i-infrastructure yakhona yakhiwa noma isikole sethu sakhiwa endaweni eyi-wetland noma endaweni enamanzi. So lokho-ke umuthi uyabheka lesikole sango-2004 and sinenkinga yokuthi-ke ama-reports esiwatholayo kungabi isikole, kungabi SGB, kungaba amalungu omphakathi noma abazali okuyibona ingane zabo ezifunda kule sikole iMuzithusi. Kuhlezi kunama-reports abasinikeza wona ukuthi uma linethi izulu noma malinetha kakhulu izulu kunama-class ekumele ukuthi izingane zikhishwe kuwona ngoba kusuke kungena amanzi. Akugcini ngokuthi makunetha amanzi agcwala ama-class kuphela. Kodwa ikhona into yokuthi-ke mawusuyibuka even kwayona i-infrastructure yakhona iyasinka, i-foundation ne-roof kuyahlukana okutshengisa kona ukuthi shuthi indawo esikusona isikole sinamanzi. Kanti laba banovalo njengoba izikole zizovalela amaholide obusika. Ngoba lesikole mhlambe sele ungenile kule term mhlambe sesigqekezwe ka4. And mawuthi uyabheka ukugqekezwa kwaso sigqekezwa ngalesikhathi mhlawumbe kusuke kwama-weekend kungekho umuntu esikoleni, sigqekezwa mhlawumbe ngalesikhathi uthola ukuthi izikole zisuke ivaliwe. Njengoba bezovala manje uvalela ama-holiday aJune asazi ukuthi bawuvula kwenzekeni. Namanje akuphele ngisho 2 weeks sigqekeziwe kwathatha ama-computer u4 kwathatha imishini yokuphotocopy okwenza ukuthi umsebenzi wothisha ube nzima kakhulu sikakhulukazi esikoleni nokuthi bakwazi ukuyiprepare. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal awuzange uyiphendule imibuzo othunyelele yona. Ezindabeni zo-1KZNTV ngu-Ayanda Dube, ngikwaDambuza eMgungundlovu.
Owesifazane wakward 74 eLamontville eThekwini uNobuhle Hadebe uthi isinzima isimo ahlala ngaphansi kwaso sendlu yomjondolo njengoba ke ehlala nengane yakhe ekhubazekile ehamba ngesihlalo esinamasondo. uHadebe ke wathenjiswa umasipaliti ekindlu yomxhaso ngo2019 kodwa ke kuze kube namhlanje usabhuqwa amakhaza emjondolo nendodana yakhe. Umaka Asande uthi baqala ukuthola ukuthi indodana yabo ikhubazekile kusukela isaneminyaka emithathu. Indawo abahlala kuyona kunezindlu zomxhase ezisanda kwakhiwa. uHadebe uthi bavalelwa ngaphandle sekufakwa abantu ekubeni umasipala iTheku wawukade bathembisile. Sasuswa lapha sasakhe khona ukuthi sizohlala la sikwazi ukulinda ukuthi sithole umxhaso. Akaqhathwa siyemathinini. Ngathi mina ngize ngikwazi ukuya emathinini nalomntwana. Ngeze kwazi ukuhlala emathinini kwathiwa akasukeke lapha ke sizokwakhala okwesikhashana mhlawumbe kuzoba 3 months 4 months bese siyasuswa sitwendaweni eright. Ngathutha ngazohlala la ke thengonye igame sezakhiwe izitezi zaphela ke satshela ukuthi nathi mhlawumbe sizoyithonda ukuhlala ayithangayithola ke kwase ufika iMeya izofaka into ezitezi yasibona naye wekhona lo saya naye lapha siyobona ukuthi kwenzakalani. Yathi iMeya iyabuya ungaphelile unyaka izolungisela uAsanda indlu yakhe yokuhlala kuze kuzobe namhlanje ayikazi ibuye kazisho lutho. Usekela mholi weDA kulesi sifundazwe ophinda abe yikhansela eThekwini uthi waqala ukusiza lo mndeni ngesihlalo ezine ezinamasondo kusukela ngonyaka u2011. Uthi namanje angeke baphela amandla kuze kubo Asanda uthola indle emfanele. Uhulumeni ke uyalwazi udaba la ekhaya alulusha sekunezindle ezakhiwe ezintsha ezakhe phezukwabo nalabo bekade bakhe khona umjondolo wabo wasuswa khona ngoba kuzokwakhiwa kwathiwa bazolinda la njengoba namanje besalindile. Kodwa mhlambe fanele sicele iMeya manje yeTheku entsha ukhansela umvubo weEFF ngoba uyena ophethe ikomiti lezokuhlaliswa kwabantu eThekwini. Simcela ukuthi angenelele kulolu daba ngoba iMeya yeANC uKhawunda wehlulekile ukulekelela kulolu daba. Ukhansela kule ndawo esiphendulela uthi likhona usizo abasalenza ukwakhela uAsanda indlu. Into eyenzeka umama khasebhalisa indlu wayibhalisa ngaye not mentioning ukuthi unengane ekhubazekile. Then when ku-allocatewa izindlu kwatholakala ukuthi kunengane ekhubazekile ngaphakathi. So ayikwazi ukuthi si-allocate kulezi zinto eziyitezi ngoba sakhe izinto eziyitezi. Kufanele manje ke senze plan yokuthi sithole isite yokuthi kwakhiwe indlu ezokwazi uku-accommodate ingalo zengane yomfana. Now there is a site ke abasayitholile but o-engineer bathi yes iseduze komgwaqo kodwa idinga a lot of work retaining ngemuva. Then thina sithi no it's fine whatever but yona site siyibona isithable so hayi ukuthi basele ngaphandle. It's because we want to do into ezokwazi ukuthi bakwazi iqondane nempilo yayo ingane. Kutebogo Sibisi ngiselamonti eThekwini. Uhlalwe ngonyama transport inkosi uThanduyise kampi yezintombi Mzimela usenxuse abezenkolo ukuba babeke emthandazweni abaholi bakulelizwe ukuze ke bakwazi ukuhola ngokuqonda nokwethembeka. Inkosi uMzimela isho kanjena ke nkathi kusongwa inkonzo yensuku ezintathu ebisemkhuphulangwenya ngaphandle ke kwasempangeni ebihlelwe ngabetende lokuhlangana Movement International. Ibandla itende lenhlangano Movement International libe nenkonzo ethatha insuku ezimbili yokushumela ubunye emabandleni onke. Le nkonzo ibisemkhuphulangwenya ngaphansi kwenkosi yasemazimeleni ibihlanganisa abazalwana abavela kuyifundazwe ezahlukene zakulelizwe okubalwa kuzona Free State, Mpumalanga, Eastern Cape, eGoli kanjalo nakhona lapha kwelikaMthaniya. Uhlalo weNgonyama Transport ophinda abeke inkosi yesizwe sasemanzimeleni inkosi uThanduyise kampi yezintombi Mzimela unxusa ukuba amahlela ahlukene ezenkolo akhulekela intsha yakulelizwe. uJuni wonke inyanga yonke intsha yama-26 ayinombono ifuna ukuyibona ingcono ngelinye ilanga. Into esinayo manje izinto ezenzayo ziyithusa
ingakho-ke befa bebancane bengasaphili isikhathi eside. Siyadinga ukukhuleka lento asiyikhulekele ukuthi uNkulunkulu ayisize ibuye kwadubeni kwayo ubuye endaweni efanele. Khona manje lokudonda uphinde wanxusa nokuba-ke kubekwe komdala wey'nsuku abaholi bakulelizwe. Bagcotshwa sinenselelo singabaholi ikakhulukazi abagcotshwa namakhosi. Ukuhlaselwa kwaNkulunkulu sibabuse ethembeni kaNkulunkulu lapho uNkulunkulu ababeka khona. Bagcotshwa kufanele kukhuleke kakhulu. Cela uNkulunkulu aselekelele ukuba siyinqobe lempi esibhekene nayo. Siyayidinga imikhuleko cishe usuku nosuku. Sikhulekele ukuba lempi esibhekene nayo siyinqobe. Kule nkonzo kuphinde kwakhuthazwa ubunye, ukubambisana kanye nokwesekana. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuphilana kaMzimba uyidelele bafakazana kaCebekhulu imbika ngisemkhuphula ngwenya. Ake siphinde futhi sidayise sihlangabeze masibuye etolo. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabeke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Iqalile Dingida ngesifo sengculazi eThekwini. Umavundla Useyimeya semvoti. Kanti usinde ngokulambisa we-IFP eDumbe. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.42 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.50 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libe u-20.10 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,936.18 i-ounce kuthi uwoyela ungahluziwe ube u-$75.90 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Ukwenyukela kwi-DStv Premiership kwe-Cape Town Spurs kushintsha umqondo kamakade ebona uMichael Martin obehlele ukuliyeka-ke ibhola ekupheleni kwesizini ka-2022-2023. iSpurs ibuyele kwi-Premiership ngesonto ledlule ngemva kokuqeda phezulu kwilogi yemidlalo yokuhlunga ye-PSL Promotional Play-offs. Kule midlalo-ke ibiqhathwe ne-Casrick Stars ebikade-ke yona iqede endaweni yesithathu kwilogi ye-Motsepe Foundation Championship ne-Maritzburg United yona-ke eqede endaweni ka-15 kwilogi ye-Premiership. Ukwenyuka-ke kwe-Spurs kusho ukwehla kwe-Championship kwe-Team of Choice. Ngaphambi kokuphela-ke kwesizini esanda kusongwa, uMartin wakuveza ukuthi-ke usezobeka-ke ethala amakhokho, kepha-ke manje usewushintshile umqondo. Ake sikubhekele isimo sezulu. Zulumnyama ondlela zimhlophe siyazibeke zakule hora sihlangabeze kusasa ngesikhathi esifanayo.